ngizocela ningibholeke indlebe angiyothatha eside isikhathi umzuzwana nje webantu ngicela ukuxoxisana nawe angiyothatha eside isikhathi umzuzwana nje ngabe ngempela ngikhohliwe ningobani okanye nisukaphi ayibosizwe vukani nishiye lo mkhulu obuvila nobugwala phansi ngikhuluma nawe mntasekhaya obefuna ukuveza amaphupho ngithi kusangenzeka ngikhuluma nawe mntasekhaya obefuna ukushintsha isimo sasekhaya ngithi sangenzeka ngoba kungekho kwenzeka ngosuku olulodwa ngiyokubiza uzame njengabantu abafuna ukufeza izifiso zenhliziyo njengamasoja siyofela empini ngoba kungekho kwenzeka ngosuku olulodwa sizovuka kusasa futhi same sizovuka kusasa siphinde same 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 ngicela ningibholeke indlebe angiyothatha eside isikhathi umzuzwana nje webantu ngicela ukuxoxisana nawe angiyothatha eside isikhathi umzuzwana nje ngabe ngempela ngikhohliwe ningobani okanye nisukaphi ayibosizwe vukani nishiye lo mkhulu obuvila nobugwala phansi ngikhuluma nawe mntasekhaya obefuna ukuveza amaphupho ngithi kusangenzeka ngikhuluma nawe mntasekhaya obefuna ukushintsha isimo sasekhaya ngithi sangenzeka ngoba kungekho kwenzeka ngosuku olulodwa ngiyokubiza uzame njengabantu abafuna ukufeza izifiso zenhliziyo sizovuka kusasa futhi same sizovuka kusasa siphinde same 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 sizovuka kusasa futhi same